Bafo, Sure bafo. Yazi ngicabangani manje? Cabangani isho phela mfethu. Ngicabanga ukuthi vele isilokhu esibamba usisi wazethu inkunzi. Ya yabo uma silokhu simbamba uzogcina sevuma ukuthi hhayi usezosebenza nathi. Ya. Yazini, ngoba sekuyabanda, cha ngiyogqoka i-jacket before ngigqoke i-jacket kodwa. Funa sithi ukurawunda kancane yabo. Nazi nesikhathi sisasivumela mfethu asihambe. Ima wait. And then kwenzakalani ngawo wangasifaka wangalifaka manje ibhluku elide namhlanje phela soshaya i-heist. Ah. Wena ongangitshelanga efonini. Hayi sho ukuthi sishaye next time. Mhm. Namhlanje sho ngishaya iskini uyishaya i-heist. Sho kunjani baba? Ayo right ngiyabuya ngisofa i-jacket. Okay bafo. Eyi wangilindisa mqhele ahlala ngaphandle kwegeti lakini. Awunxese bethu izolo bengigula futhi. Bogula wena. Bengigula bethu izolo. Musukuqamba amanga wena uhambe uright lapha kumina wena. Cha phela wena masiphela umkhuhlane ukuphatha noma nini. Oh ukuphatha noma yinini. Eh, Ngiyakwazi-ke lokho. Cabanga kwenzakaleni izolo. kwenzakaleni? Khona umfana ungitshele something. Ini? Kuthiwa khona umama othathayo cabanga. Uthini? Khona umama othathayo. Balo wena Masiphela. Qala uthwekhe kuqala. Ngizokutshela igama lakhe. Ha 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 wena Masiphela udlala ngami kodwa. Angidlali ngawe. Ngeke Masiphela sengithokile. Ngikhohliwe bethi igama lakhe yazi. UMasiphela sengithokanga. Sorry mfethu. Angiyona uMasiphela udlala ngami. man. Bengifuna ukuthi uthweke mfethu. Udlala ngami man. Hawu. Baba Nkulunkulu, dala uzulu nomhlaba. Kade mina ngenzani ngempela la emhlabeni? Ngenzani ngempela ukuthi ngihlupheke kanje? Hlezi ngifake impahla ezizodwa, nginhlekisa ngala. Ngiyacela Baba Nkulunkulu, iphendule imithandazo yami yonke. Ngiyacela. Cela uthole umsebenzi la ngifake khona ama-CV. Cela ukubizwa nje noma endaweni eyodwa awungenani. Ngiyakukhonza uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ya esontweni angilovi. Kodwa asikho into eshodayo nje engiyenzayo ongayithandi wena. Uma ikhona ngicela usuxole uNkulunkulu. Ngiyacela. Usisi wami akasasonti manje usekhathele ukusonta. Kunzima. Kunzima kakhulu. Isigcina umuntu uzokwenza into e-wrong azoyisola kade ngifuna ukuyenza leyo nto leyo. Ya ngqo mngani wami. Yami lo. Unjani? Ngiyaphila. Bungeke ngani izolo esontweni? Benginqeni. Hey bo ubunqeni yazi bekubhora kanjani? Ayi mina ngeke ngisaya esontweni. Ngobani futhi? Ayi yazi ngitshela iqiniso nje mina ngeke ngiphinde ngisonte. Ngoba kuyafana ngisho ngayisontweni ngisizakala abantu ababodwa mina ngisizakala. Hayi bo ungayisho leyo nto nje nakhu nathi siyazama. Sidlula sidlamile. Ayi zamani mina sengizoyikhulekela ekhaya. Okay-ke ngiyakuzwa. Eyi bye bye uthi ngikushiye. Bye bye. Sawona Mpilo mfethu. Sho samukela. Siyaphila kodwa. Sho. Khona indaba ey'phathele zona. Indaba ey'thini manje. Usemasiphela umtshelile uMandlondlolozi. Ukuthini? Ukuthi wena uthe uyathakatha. Manje uzongenzani? Ukuthakatha. Yeye mfethu kodwa ngizosho ukuthi utshena uwena. Mina? Utshena uwena phela ngokuqambela amanga ukusabi. Ayo wena mfana, athini? Yeye mfethu yo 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 yo. Lo muntu ugaxele yo yo yo. Tshela lo muntu uthi uyimpimpi. Ha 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 ngeke ngiphinde ngithembe lwamjita ha. Uhlekani futhi wena? Ngiyadlala wena, ngimtshela ngikho. Ungadlala ngento enjena? Kuyadlaleka nje. Kudlalekani? Kuzothini ube ngiyakhala la? Uzokuhleka. Hhayi iyabheda into enjalo. Kodwa yazini, ungawubeki umoya phansi ukuthi usazomtshela. Ngiyahamba mina. Hamba la. Dlala ngami. Sawubona alo. Ya amahle. Kunjani? Ngiyaphila. Yazi mngani wami nginento engifuna ukukhombisa yona la. Ngabe yini manje leyo nto usuqalile namangakho? Ngiyathemba ukuthi angeke uze ukholwe la. Ucabanga lo mama lona ngaki? Uno-75 noma 89 lapho. Hhayi ngiyakuphikisa mina. Ungangaki ngoba phela wena una-31. Howe ma. He, nango-ke namangakhe-ke, nango. Ngiyakutshela una-31 lo mama. Hawe ma, amahle. Tshelile kodwa ngathi ngizela namanga wena. Yazi sengasoze ngakutshela ngoba ngivesa ngiyabona ukuthi ngizophila. He, hayi cha. Hey, sekushiya ngoba uyaphapha. Oh, yazi khona into engikhohliwe. Yini manje leyo nto? Uyazi ukuthi why ungqoke engayanga esontweni? Yazi angazi. He, ayi nami iyangixaka le nto. Ngoba phela uya njalo esontweni ungqo every day, every day. Hayi, khona into engisolayo nami kena. Yazini, kodwa kuzomele silithole lo daba. Kuzomele. Uthi kushiye mngani wami. So, Nangu Z. Awusho ke, lo bhakho uthathephi? Hawu mfethu uyangazi nje ngiyatshontsha mina. Hawu, tshontsha ngisho bhakha. Ya. Hayi baba. Ya ndoda. Yinina futhi? Ya. Eh hayi. Hawu. Manje awusho ke. Gcina uyicabangile lento esikutshele yona izolo. Ya icabangile. Ithini ke? Ithini umlayalezo? Angeke ngikwazi ukusebenza nani. Yaqala inkathazo. Inkathazo yani wena? Malume, sefanele sidile nomsebenzi. Ya. Ukhuluma ngani? Kodwa simtshele lokho kuqala. Eh man ukhuluma ngani manje nini? Hayi sikutshele okuningi. Lalela la. Sizokunika noma imalini oyifunayo. Sebenza nathi wena. Angifuni imali yenu. Pho uzo enjoy uya enjoy nje lokhu ugqokana nezinto ezizodwa kanje. Ngawu-50. Ngihlala naphi nezinto ngihlala naphi? Eh? Ukubuza iy'nsuku zingakhi enyangeni? Zingaki? Ya. Yenza zibe u-30 noma zibe u-31. Alright. Shuthi wena uzolokhu ugqokana nezinto ezizodwa kuze kushaye lezo y'nsuku lezo. NguNkulunkulu mina. uNkulunkulu engimkhonzayo Buka nje manje usevula iBhayibheli. Ngeke likuphumelelise leli Bhayibheli lasefonini. Joyina thina ngiyakutshela ngeke uze uyisola. Uzothola noma imalini oyifunayo. Yonke into futhi oyifunayo uzoyithola. Even imoto ungayithola. Thenga impahla eyi-right kunalezi oyigqokile manje. Imanje uma ukhuluma ngemoto iphi imoto unamba ngayo nina? Iphi imoto unamba ngayo nina? Ngoba phela nihamba ngenyawo nina nobabili. Thina sinemoto Asithandi yomsebenzi. ukuyikhukhumeza futhi. Imoto sisebenzisa amasosha yispan kuphela. Hayi ngiyanizwa. Hhayi nje sivele sipapuruke ngayo nje la elokishini. Hayi ngiyanizwa. Cabangisise-ke le nto. Anginishiye yabo? Ya. Manje awusho-ke malume. Siyanini kuyibamba inganyakubo lo. Ngithi mina sini manje. Samba. Yini Masifere ngibizeleni? Uqale wena ungithukhise mahhala. Sorry mfethu. Caba kuphathela iy'ndaba ezimnandi kabi and ngiyazi ukuthi siyayithanda sobabili iy'ndaba. Eh khuluma Masifere. Uyazi kuthiwa khona umama mfethu obuke ngathi ukoteta ngazi kodwa but ugugile yena. Ugugile. Eh ugugile cabanga. Ayikho leyo nto Masifere. Ko-30, ko-30. Ya, eh. Ayikho leyo nto Masifere. Ngiyakutshela kuthiwa trenda la ko Facebook o yabo izinto ey'kanjalo. Hayi bo Masifere. Ngiyakutshela nje. Kodwa mina ngikholwa. Awungikholwa? Ngikholwa. Hawu mfethu. Oh nansi enye into-ke mfethu la. Yini futhi manje leyo futhi? Kuthiwa sisazethi asisayi esontweni. Hawu asayi. Eh mhlawumbe use-give up-ile. Ukwenza kahle uNkulunkulu abamsizi. Kuthiwa nje izolo bengayile esontweni. uNkulunkulu ufuna thina esontweni. Ufuna thina. Ya ufuna thina ithini kumele sisonte. Ya thina. Noma singasonti endaweni eyodwa yabo. Ya. Ya. Thina shana konje IZayoni. Sami sobhezi ngey'ndaba bethu and siyayithanda vele iy'ndaba yabo. Ya sayithanda indaba. Kumele siyolalela, siyolalela. Samba, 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 samba. Hayi bo Emelo bungaba mngane amakhulu zami. Hey uyazi khona kade ngibhizi ngelapha endlini. Ade ubhizi ngani? Ade siklina. Hayi okay vele ayikho inkinga. Hayi bye bye. Bye bye. Bafo, Uphethe insimbi? iyona le engishiftisayo. Nangu usisi. Awumemezele. Sorry, sisikazes. Sicela uze la. Ungisiza ngani? Njani? Yaphila. Hayi, asiceli into eningi, sacela isikhwama manje. Isikhwama sami uzosenzani? Bafo, wenze njalo. Hayi bo nyanga ngithuze ngithuze ngethoyi. Bafo, Hayi bo sasana. bye bye. Sikunike asidingi. Isigubhu, bye bye. Buka hey, utshela uZet ukuthi mayeyifuna izinto zakho akajoyine thina. Ngizokutshela. Khona nda phakathi. Imali ngikufonela. No, Hey, no, no. akukho foni oyikhipha la. Khona ifoni? Ah. Hamba. Hamba. Le? Sisibo. Ah, nansi bafo. Ah, qala. Hayi bo ndoda. Wenza njani manje? Wenzani? Wenza njani manje ndoda? Wenzani? Oh, we baba. We baba. We baba. Oh man, hey, hey baba. Hey la. Siyasangana kanti sala la la. Awu Samukela phinde ahlangana futhi ndoda. Phinde ahlangana yebo. Hey mfethu angishaya isizungu la ngibhorekile mfethu. Hey uzokwazi ungithathela ifoni yami wakho? Foni yami? Hey. Angifuni. Hawu mfethu awume mfethu ungithathele. Hawu wena ngikwazi unjalo ungithathele mfethu. Uma athe ngofunda ukucela ngingathathi. Hawu mfethu ngikunika noma imadlana. Imali iyiqala le. Noma R50 mfethu. Ayincane kabi leyo mali. R100 mfethu. Ya, ngithathele. Yazi funa wafuna amagemu amaningi eh ungithathele. Futhi ukuphapha. Hayi phela ami ungithathele phela. Ngizohamba manje. Gijima. Hayi bo masipheka. Yazi kusiyena uZet yedwa esikhotheni. Asene yedwa esikhotheni kanjani manje? Usikhotheni uZet angitshelile nje. UZet nje uyasonta. Usikhotheni kanjani? Cha indaba ntwana uNkulunkulu engambusisi. Hayi samsomvusa bese hayi lento oyikhulumayo wena uthi uZet uyisikhotheni angizwa mina. Sheshe sheshe wena. Wena. Le ndoda vuka baba hey. Hayi kulofana. Ungithumelani? Ngikusume nini? Ah man. Nifunani nina la? Kade sizokuvusa lana. Ubani ucelile? Ishu siphoxa yona number 1 nje. Ngithiwa sekubhuda. Ngempela. Nisukeni. Kube sasesithatha naso lesi sibhamu imdubule masaba. La nina man. Ah phela usesiphethe manje sisakwazi. Bathile le mpahla. Cha ngiphathanga. Wayiphathanga ngobani manje? Ngiyadlala ngiphathile. Hey yona mfana ngicela ukudlala kakhulu. Nasekuqaleni ngithusile ngisho ngikhala. Awuyikhiphele leya mpahla. Letha imali. Hayi bo imali uzoyithola uma sengiqeda ukudlala igame. Ngicupha unezi imali yami. Ngizonginika imali yakho. Ngizomtshela umama. Letha. Ya, bana. We hallo. Ya amahle. Aqede ngesikhathi ngize la ngibone ba. Ubone ba? Ngibone nentombazane le engasalithandi isonto. Oh, usho ngqo. Ngisho yena. Ubehamba noba? Behamba noMelo. Bebehamba. Ngibabone bephethe iy'khwama nami angazi ukuthi bekuyiwaphi. Oh. Sanibonani bo. Bo. Beautiful. Hlale phansi ubambo wakho nami ngibambo wami sesana. Cabangani ukuthi kwenzakaleni? Kwenzakaleni? Umngani wenu bambambe ini inkunzi. Ubani othi igama lakhe Ngqo. Kuba njengoba Ubani konje? Udola nobani noSgora. Cha phela mina noma siphela sengibakhohliwe kuthiwa ngithini. Ya. Eish kodwa nani naze nabahle bo girl. Buka and ngiyamflashisa cabanga. And nobuhle bakhe bese buyangichaza cabanga. Ish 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 asambeni phela. Asambe asambe asambe. Hayi bo ingaphi phawu? Ngapha. Hawu. Zesi kade ukephi bengibamba inkunzi uSgora. Kade ngikephi? Eh kade ukephi? Awa. Eyi. Yimi uthe wenze njani? Ngithe uSgora benoDola bangibamba inkunzi. Ayi kwenzeni ndoda leyo? Namhlanje. Namhlanje? Eh. Ubuya vele wena. Ade semidway sinomilo. Wena midway. Eh. Imali bathatheni? Bathatha isikhwama sami futhi ngaphathi benginefoni. Hayibo, hayibo, hayibo. Abafana bangijwayela-ke yazi. Hayi bangijwayela abafana labo. Futhi bathe nami ngifuna leso sikhwama lesiya wena kumele wena ubajoyine. Lento Bajoyine. abayenzayo. Bajoyini. Eh. Esho ukuthi baserasile abafana labo. Yo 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 yo. Yazi bakhuluma ngani abafana? Bakhuluma ngani? Abafana bayimgulukudu wena, bayigebengu, bayatshontsha. Ngiyami ngiyakhumbula ungitshela ukuthi bayantshontsha kodwa ngangakukholwa kodwa manje sengiyakukholwa ukuthi bayantshontsha. Labantu abafana bajoyine sibambe inkunzi mina nabo. Sethi ubugebengu ndawonye, Kodwa isikhwama mina ngiyasicela wenze umzamo nawe zenzi. ngenza imizamo. Imgulukudu lana iwu-2 futhi mina ngingedwa mina. Phela uzozama abanye abantu abazokusiza labo. Okay. Kuyacaca kumele ngivume futhi nginake. Kumele uvume zethi ngiyasifuna mina isikhwama sami nefoni yami kumele uzame. Ish, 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 awumqhele bethu. Yabona izingane esiyiphethe lana bethu. Zikhiphani? Umkhovu etsheni. Ayi, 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 ayi. Ish, ish, ish. Mina masiphele ngifuna wenze sure ukuthi uwumfana o-gentleman. Oh, ayikho inkinga ukuthi ngiqale manje yabo. Ngiyabonga. Oh, our love will grow up. Ish, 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 ish. Eyi, phethe intombi lana. Ish. Yabona la, yabona la, yabona la, yabona la. Ha, la. Angeke ngidlale ngawe mina kutshela mina. Ngeke. Manje awusho sodlalani? Hhayi dlala ugengugonqo njengalabo. Hayi ngeke sicela singabakopeli. Akulungile. Akudlala uthasha. Alright. Pho bazoqala. Athi ngiqale mina. Oh. Thasha. Thasha. Ngikuthashile nje. Awu. Sukhathele. Qala qukule mina. Sukhathele nje. Uzakuqukula. Ha? Yeah. Okay. Ngiyakuthanda uyazi? Alright, nami ngiyakuthanda. Okay. Yama ukuthi ngibizeleni la. Kodwa ukhona into engifuna ukukhuluma nawe. Ufuna ukukhulumani? Buka khuluma ngani ufuna ngiwaphela nayo inamba yami. Ish. Ish ini mfethu mayo khathi ngimoshela isikhathi lokhu ushaye egwababa la. Ish. Yama khathi shemu ngisidini ungibizeleni khuluma ngifuna ukuhamba mina. Sanibona. Yeah. Zethi Ninjani? siyaphila. Kwenzakalani la? Siyakhuluma. Nakhuluma? Eh, Ukhulumani? uzoyenzani uma usutholile ukuthi sikhulumani? Khulumani? Khuluma ngesikole noma Cha, sikhuluma ngesikole. uyashela? Hayi angisheli. Awusheli? Ya. Awukusheli lo bhuti lo? Cha, angisheli. Shosho. Cha, shosho. Oh, lalela-ke. Mina-ke ngifuna usigora la. Uyazi? Usigora noDola sibabona. Cha, saze sibabona. Shosho. Ya. Ekade ngibabheka abafana yazi. Kodwa yazi ngizoqhubeka ngibabheke. Uma ngibatholi ngizobabheka kusasa-ke. Okay. Nisalela nishelane sizwana. Ha, shelani. Hayi kuzothi Ningashelani futhi. Hayi nami ngisacela ukukushiya. Uphile. Music. Wena uyigugu, gugu lami.